bonke abantu nje engingazenza bona engibaziyo abanempilo ephezulu aba respectable ngingazozenza igolo ngingazozenza igolo ungikhulumela ingquza nje wena ngikhulumela nje ingquthu mawuthi ngizenza ungizwe kuba bonke abantu abahlakaniphe kangaka engibaziyo ngingazozenza isiduphunga lesesungizwe umsunu nje shit man uyanya wena mfana kade uyangidakela yes shit man ho ukhona into ofisa ukuba ungizwe kodwa ukhona into ofisa ukuba ileyanja eqothuke kanje hey nayinsha hawu ngabe ungizwe washiwa abafazi mina mangibheka ngafisa nje ukuba ungizwe owashiwa abafazi dakelwa mina ngidakelwa impela nje ungizwe lo waxoshwa kubo ngingafisa ukuba amasimba lawo mina axoshwa kubo yes shit man angisangani la ekhanda mina ngezi nje la uzongihlafunela isihlama ungikhulumela amasimba bese ucabanga ukuthi ngeke ngunyise uzonyanyi hawu njoba ungizwe ngisaba kangaka nje mina awukahle ungizwe njobe ngisaba kangaka ngingazenza umuntu ongisabayo ungizwe njobe ngisaba kangaka mina ngingazenza leyo njalo umkhovu umkhanqala lo ongisaba kangaka hey yazi angidina lenkulumo ethi ngizenza ungizwe yo umuntu ongisaba kanje yo madoda thatha kanjani wena ungithatha kanjani ngingangehlisa nje lento engiyiyo ungehlisele phansi ngehlisele kongizwe hey mina ngi high profile mina ngiphezulu kabi ngelevel uyabona phezulu kabi ngelevel angisanganelwa mina abafethu muhle umkakho Max Nkabi yami uzongilethela umphefumulo emhlabeni lo muntu loyo upregnant laphana uzofika nje kulonyaka lo unyaka we-deliverance empilweni yami ngizobe ngamukela nje a brand new son newborn from the womb lo mfazi lo bafuthi muhle uzongizalela ingane this year iyeza nje ingane yami ngoJuly iyeza ngoJuly ingane yami Nkosi yami entsha sha brand new njoba ngisuke nginani nje ngisuke ngisakhokha ama spams suke ngisadonsa umoya ngisadonsa ama spams bese nginivala ke bese ngigibela phezulu kwakhe welindo angiyena lo mfana mina ongazazixake ngalonto lekuthiwa ama DNA hayi lutho mina akekho nje mina umfazi engiye ngithi mangithandana naye abese cabanga ukuthi mhlawumbe angibhanqe nomunye umfana hey mina ngidla ngedwa mina esithebeni sami hayi lapho futhi hayi lapho ngineshow lapho ngeke mina umfazi aqale athi uyangifebela ngoba ngalelo langa ngabe nje hey angifuni ukukhuluma kodwa
kodwa nje ngikusho lokhu ngamagalelo ami engiwenzayo mina adala ukuthi umfazi angakwazi ukunyakaza. Even ngisho mina igirlfriend engithandana nayo sihlukana nayo ngentando yami mase kuthanda mina. Yeah. Angisiyo nje mina leyo nhlobo ezi idinga oma DNA eyami ingane mina iphuma yimina nje. Ngisho ingane zami zamantombazane ziyimina nje. Zikamuka zivela zihleka zidiniwe ziyimina nje ezami ingane. Uyabona? Die with your truth hiding in your stomach. You must vomit it, man. Suka wantshela udinsi lizokuditsika kwesidikiselo sebhodo elikhulu makuhlatshiwe theke santi ukuhlala kwentombi engaphethe kahle ke wadonsa amehlo ensizwa skindi khilikithi siyakhumuleka enkululeko nomtholo wantshela ubuphamba izinqe zesidudlu uma ibhansiwe udengezi lokuncinda inkunzi emava ihloma ihlaselane. Mina ngiyingqongqo lengqondo enqobe ngoqhasha qalo gqokweni abaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela hlahla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqene ubaqonda ngqo maqede banqubuzela bomaqina sabaqathanisa ingqondo zobuqili kumbonga nkunzi lemavavu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlome ngokuhlanganisa amahlathi einhlanya ngwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlabu lehlali bathatha Nkosi ayiqedwa yimlowo wafa mfana wafa ekseni wafa emini wafa ukushona kwelanga 22-1 score. Hayi ziyakhala ke manje thililithi bana thililithi ngiyakuthanda njalo. I love you so much. Ubani uThithi Liza Thithi okabani isibongo Thithi Liza Thithi Magumede wenu wenkani shone kugcineni uthi gede ngiyangidakela. Hey basuke bengidakelwa ngempela weMagumsi. Hayi basuke bengidakelwa kwangempela ke lapho. Phela uyazi mina weMagumede mina ngikwazi ukuthi ngifike ngenza ivideo ngitalaphe ngithi ngisatalapha ngibe ngizwa ama response ngingakayipost ivideo ngizwe nje ukuthi okay baqalileke bayangidakelwa manje ngalomntalabo ngivele ngisho egcineni kade niyangidakelwa ngoba ngisuke already sengizwe ukuthi baqalile sebeyangidakelwa ke manje akudlala akomfano zoncengwa la komfano zoncengwa la Ngolo Master K komfano zoncengwa la namhlanje ntambama wema Blue Nation ngifuna ukunitshela mina ukuthi iqiniso bengiligodla ngalesikhathi ngiseku level yenu le level engikuyo manje seyiphoqa ukuthi angime center ya ingakho nje ngizonidida manje but kumele ningadideki ngoba nisoke nangizwa ngidala bhindla mlenze mani ibambe lapho nje niqedile owami umntalapho ngisuke ngime phezukwetshe lapha kwaguqa ngidubula ngibhekise emdletsheni unjalo nje wami umntalapho ubheke emdletsheni awubuyi uzoshaya la kwaguqa owami umntalapho so ilevel engikuyo ithi ngibe professional uyabona ithi ngibe professional ngiyafisa kabi ukuthi ke angifonela umthandeni ngiyafisa ukuthi umthandeni akangifonela I so wish ukuthi ngelinye ilanga umthandeni angakangifonele nje ngoba phela umuntu mawujwayela ukumntalapha uyayazi ayitshela ukuthi umzonda ngokweqiniso
uyazi ayitshela ukuthi uyambulala kanti cha usuke ungambulali nje usuke nje uthatha igama lakho ulindizise emoyeni ikhona lizoqhubeka lo abantu bekhuluma ngalo ezikhona insizwa la engeke ngayidalapha zangi inboxa zabonga zathi ngibonga nje mfowethu ukuthi uphathe igama lami wangidalapha ngalendlela kumanje kugcwele ama comment akhuluma ngegama lami ukuthi ungitalabhile uyabona insizwa ke lezo ezike nje zing inbox zibonge nje ukuthi ngizithukile uyabona so zikhona insizwa awubheke kwaguqa uthini unkule uthi awubheke kwaguqa siyabonga lapha awubheki kwaguqa siyabonga lapha hayi ngisesenta manje ngisesenta kade abasemoyeni umthandeni khohlwa ngeke akufonele wena wazi lutho ke wena hayi ukuthi awazi lutho mfana wami hlala phansi hayi hlala phansi ile nhlobo le engibuka ngamehlo ukuthi ngiyisecurity ke ubani usidoboyi wena wazi lutho wena mawuthi angikhohle umthandeni angeke angifonele awazi lutho cishe uyafika nala ku TikTok awukangazi cishe uyafika la ku TikTok awukangazi abangazi kusukela kudala mina bayazi ukuthi umthandeni wakwangi inbox wacela ukungivakashela abaziyo nje kusukela kudala bayakwazi lokho ukuthi umthandeni wakwangi inbox mina ngabuya naso i-screenshot se-inbox yakho umthandeni SK last year ngoDecember wangi inbox umthandeni wacela ukungilethela iChristmas uyabona so angikho kuyilevel yakho wena mfana jama kamzizi mkhaya miyeke ufuna ukuthi umuntu ovana kangaka nongizomchunu awungizomchunu mfowethu nama ngazi waye ngifane naye nami sengiyabuka nje kodwa ke ngihluke kancane kuye ngihluke ngokuguga ukuthi yena ugugile unobuso obunenyama eshwabeneyo kanti mina ngismooth nje uyangibona kodwa ngokwentswebu sicishe sifana impela nje uthini ke uthi ubani uxola music uthi kwakuyinduku le umthandeni wayefuna ukuzongishaya hayibo animani ke ngibuza lento ebafowethu ake ngithi wayefuna ukuzongishaya ngempela ungafuna kanjani nje ukuvakashela umuntu ongamazi ngenhloso yokuthi uzomshaya ubungamazi uyafika lapha kuye uvela ukufaka inhlamvu sukela umuntu awumazi umbona ku TikTok uthi uyamvakashela uthi uyomshaya uhamba nezimpintshi zakho uthi uyafika kimi ngilalise 2 including you ngilalise phansi waphela asifani yabona asifani omunye umshaya ngempama abaleke athi le nhlobo egqoka uBrentwood shaya ngempama tshwi ngejubani ibaleka namakhavela noBrentwood mina ngisiyo leyo nhlobo leyo angisiyo leyo nhlobo kaBrentwood mina ebaleka kuze kushaya umoya emabhlukweni so mangathiwa wayefuna ukuzongishaya Nkosi yami wayenesho engakanani eyokuthi wayengakwazi ukwenza lokho ushuthi njoba nje ngiyinsizwa ngidelela kangaka nje angizethembile ngalutho kungasuka nje umfana angishaye kalula nje kanjalo kanti ngidelelelani pho kangaka mangabe kanti ngishayeka kalula kanjalo nje
Wayengidelela kangaka mangabe kanti ngiweak ngalondlela ukuthi simfana sengavela ngiqhasabule ngempama nje bese ngiyabaleka. Hey niyahlekisa nini. Ngihlekisa impela. Webava into yangisesontweni mina ngawiswa ukwazi kakhulu iBhayibheli. Isonto limfuna umuntu owazi kakhulu iBhayibheli, lifuna nje umuntu ignorant. Once wafunda iBhayibheli walistudisha iBhayibheli waba deep, wathola imfihlo zalo, wachecka ama background, wachecka ama biblical history, wachecka itheology yeBhayibheli, angeke usonte khohlwa. Once nje walazi iBhayibheli ngendlela engilazi ngayo ngeke uzusonte. Ngoba iBhayibheli lineimfihlo ezithi meke zaba exposed kuwe sikwenze ubone ukuthi kade umosha isikhathi sakho. Siyoyixoxa ngelinye ilanga leyo ideep kakhulu webafu. Thini bakuchitha manje? Bakuchitha manje ma-news. Ubani wayekade ethe abangikhe bangichitha kuphi? Ngichitha ubani engichitha kuphi? Ngesikhathi besangivuma iapproval ngangiyithole kuboni. Ubani yena lo osezenza manje umlawuli la kimi? Msobozeli. Hey, wemsobozeli. Njoba ungibiza ngexoki sake saba abangani ngakujikela. Ngake ngakubetray mhlambe sasabangani mhlambe ngakubetray njoba ungibiza ngexoki nje. Awu. Ukuzane engakangibizi ngexoki seningibiza ngexoki njalo nini? Hayi. Mina niyaxaka ngoba niziduphunga nje. Ngoba naku kufuneka ngihlezi mina ngihlala phezulu kweqiniso sekumele manje ngibe yixoki. Mele ngibe ngicthiswa kwesiphukuphuku ngihlale phezulu kweqiniso ngilibone ukuthi nali. Bengiqamba amanga yini mangithi igusha izohlukanisa unyaka. Bengiqamba amanga. Ayihlukanisanga. Bekuzongisiza apho ukuthi ngihlale phezulu kwalo lo qiniso. Ngoba at least njoba ngilikhuluma elingakenzeki nje ngijabulile maselenzeka ngaba ne free of mind, ngaba ne peace. Ngoba into meke wayivuma uvela ube ne peace ngaphakathi. Bayibiza ngesilungu bathi inner peace. Wemtimande bese ngiyiphendulile leyo, mina ngiyila ngingamenywanga khona. Angikho phela kuyilevel yenu mina. Angikho kuyilevel yenu, angisona isihlwele mina. Nangisona isihlwele. Kuyihlwele lapha abantu abayoba zihlwele, mina ngisona isihlwele. Nanokuthi ke angihamba imizi yabantu phela isemzini omuntu lapha kwaManqele. So angihamba imizi yabantu. Ay. Ngifuna mina ngibe nehistory yokuthi athi uManqele wafika ekhaya. Ngcono maye ngibize yena ngoba nami ngingaba nento ethi wawungibizile. Insizwa imenywa mina ngiyona ke lo nsizwa leyo. Ngabuchaza ubunsizwa ubani losho njalo. Uphakade online. Ngabuchaza ubunsizwa wephakade ngathi buhlukene izigaba. Mina ngikho kuleyo level yaleyo nsizwa engamenywa. Ya mina ngiyindoda, ngilensizwa le ekuyilevel yendoda, ngiyindoda mina. Ya. NguMr. Ya. Mbani eningamenywa mbani? Mina ngiyamenywa, even ngisho ukhuzani mina engangimemanga ngeke ngize. Mina ngifuna ukumenywa. Mawungangiboni nje emcimbini ngoba ngimenywanga. Angisona isihlwele phela mina. Hayi angisi audience mina.
Yeah. Angiyena umlandeli ngumthandi. Angiyena umlandeli. There's a difference between ukuba umlandeli nokuba umthandi. Ngithanda umculo. Angiyena umlandeli. Cha. Bekade ngihuye umlandeli, bengumlandeli kaKhuzani. Manje sengumthandi womculo kaKhuzani. Awusokwa ngizwa ngimntalapho uKhuzani. Untuntsula futhi angisoze ngaye kumntalapho. Hayi welokhuze. Uthi bayini omshovo njengoba bafika lapha kwintibane zoshaya bengamenyiwe. Hayi leya visitation yayingekho clean. Uphakade online. Leya nto yayenziwa omshovo laphana kwakungekona ukuattend umcimbi wentibane. Kwakuwukuphapha nje, kwakuyingxenye yomntalapho nayo leya, kwakudlalwa igame laphana. Kwakudlalwa igame welokhozi. Yeah, kwakudlalwa yona le game esidlalayo le. Kwakungekona ukuthi ba-attenda umcimbi ngama clean hearts, cha. Kwakudlalwa igame, kwakuwumntalapho ukhuza I mean nje kwakuwutalapho uKhuzani le nto yayenze. Kwakuyigame leyana. Yayiqamile futhi. Yayiqamile nje leya ukuthi kwakuyigame, kwakudlalwa igame lapha. Yayiqamile nje. Ngiyamthanda vele uNtontsolo. Ngizomzondelani engathi elinye lamaqhawe lisimele kumaskandi leli. Ukhiphe iParis yadla abantu, wakhipha igushi yadla abantu. Ngiyamthanda vele ingakho ngihlezi ngimntalapha nje. Ngizomzondelana. uKhuzani ngiyamthanda, ingakho ngihlezi ngimncoma, ingakho ngihlezi ngikhuluma ngaye. uNtuntsula ngiyamthanda, ingakho ngihlezi ngimntalapha, ingakho ngihlezi ngimgxeka ngoba uthando luhlukene uthando. Khona uthando lasekujuleni kwenhliziyo. Olvela kube ngathi umuntu uyamzonda kanti uyamkhuthaza. Bese kuba khona uthando futhi olhambisana nokumkhuthaza kwakho umuntu. Ya uNtuntsula ngimkhonzile insizwa leya. Zantimos lezi intatheli zakwatemu ezigcwele la uKhuzani uyakuphika uthi akakwazi. Sisacela usikhulumele negcokama kuyisingle elandelayo lifeaturisha umshovo uChillis. Hayi ngeke phakade. Abakwazi ukucula nje lawo bantu. Hawu featurisha umshovo. Angeke litrend mos. Ay udlala ngalo ke igcokama manje. Ubamizelana abantu ngomama abo Max ngiphendule. Obani ngibabize ngomama abo? Ubani lo? Black comment. We Alexis Bis wena ukhathala ini ukutype? Njoba ungibuza umsunu njena, lo msunu ongibuza wona uqalanga ngani wayibuza wena? Awu ekhaya usalapho wena. Ngathi uyabona ngiyakwenza nje manje. Siyakhala manje. Siniswa amahleza la. Nina niwe understanda nini igame kaMaskandi nini?
Konye mina nginabalandeli ngisho abasontayo Nkosi yami bafike babhayize mabefika la kuMaskandi. Nabalandeli mina ababefundisa abangilandelayo. Andile kaMajola abalandeli bami bonke labo. Abalandeli bami bonke nginabalandeli mina abasontayo Andile kaMajola abalandeli bami wayisho lo yena wangibiza ngangena ku live wakhe washo nje wathi uyangithanda umlandeli wami uyangilandela noma ngithuka abantu uyangilandela ngeke azangijaje wabona nje ukuthi ngitheologian kweze Bible ngingcitha buchopho wabona ukuthi kwezomlando futhi ngiyakwazi ukuhlanganisa umlando netheology yeBhayibheli kuphume ujuswe knowledge kusho Andile kaMajola engibize ku live wakhe ngale evuma abantu bebhekile abantu begcwele ezibiza ngomlandeli wami so nje nginabalandeli abaningi kakhulu mina ungaboni nje inamba la ingakafiki ngisho 100k mina nginabantu abangilandelayo kodwa bengangifollowi abangilandelayo nje abathanda ama-video wami bangi-inbox kodwa uthi umuntu uyabheka kayena umlandeli wami kodwa abangincome ngabantu abanjalo-ke.